la izinja ziphuma khona. Another one from Alexandra huye lo Chiphima Orange the ghetto professor ngizobona ioledi laka asasemahle amantombazana ala ekhaya igama elihleke lelo uyamisbehave umntwana ngapha usaseku primary indaba sokubuya ebusuku uma oledi yakhala ntshontsha imali sekuqalile uzograduate agcine seka i-criminal and a crime doesn't pay umjolo alright asingene ngaphakathi sitholeleni yonke indaba ningayuzwi ngathi Uhleziphi Maphanga una 42 udlala izola 2 umntana asemahle Maphanga una 12 uyatshontsha uyahamba abuye ebusuku akasalaleli violent ulwisa usisi wakhe omdala nasesikolweni bane problem yakhe behavior behavior kabi uyadelela asesakhiya sampanisha ngimpanisha ngingamkherisi imali esikolweni because ukhwela lunch box nemali so ngimpanisha ngamnikeza imali but still uyatshontsha manje ama perfume impahla zakasisi wakhe azigqoke ukuthi uzigqoke lapha I don't know so unethendency ukuthi makabuye esikolweni afake impahla zokuchange esikolweni aye la yakhona afika ahlale lapha change makabuya la abuya agqoke uniform unamanga futhi kanjalo nje yazi right now ngiyasuspect ukuthi ukhona into ayenzayo because I don't think ukuthi adolescent stage le esemphethe ngalendlela lokuthi izolo ubelwa nosisi wakhe izolo ubelwa nosisi wakhe and ayifani naye umntwana quiet so uma sasekayenza so uyangithusa so ngicabanga ukuthi mhlambe or uyaphuza or uyabhema or wenzani I don't know because uwestern lasi simshayile nobabakhe samshaya nix kwafana wena sengumntwana otratshiwe ongakaza umntwana ongashaywa umela thuke phela ukuthi nix nayizolo udid the very same thing nix safonela amaphoyisa sitshela ngama rights ukuthi unama rights ngeke bamthathe nani noma bathi ubulela umuntu ngeke baze bamthatha yike into abazoyenza. Sanibona mama kunjani? Ngiyaphila nje. Siyaphila. Ngegama ngoIsrael Matseke Zulu. Uma Orange. Uhamba noJiya nomqondisi. Ngiyazi ukuthi njengoba usibizile so sisi awusibizanga mahala kunenkinga. So ngaphambi ukuthi simoshe isikhathi asingene phezulu kwendaba yini inkinga le osibizele yona? Umntwana uyahlupha. Uyadelela. Uyaphendula mayikhuzwa. Ubuye ebusuku akalaleli everyday uya ngo8 mawukhuza kusasa ubuya ngabo 8:15 wenza nje umathanda esikolweni uyadelela bothisha yinokunye kuningi nje ukwenzeke nje in a short space of time kahle lendelelo yakhe iqale kahle ngi20 zaka February 2026 manje February manje 2026 so igama ubani mama mina nguhleziphi Hleziphi sikhuluma ngomntana ona how many years una 12 una 12 okay okhana lemikhuba le iqala manje akakulaleli uyatshontsha futhi sengikhohle ukutshontsha uyakutshontsha la endlini mawucabanga yini ebangela ukuthi atshontshe hey angazi uyatshontsha imali uyatshontsha ama perfume uyatshontsha impahla zikasisi wakhe ayozigqokela ngaphandle abuya akhumulile angimazi ukuthi utshontshiswa yini because ngiyamnika imali akukho angakutholi last born nami nabantwana abayi2 uyamthengela impahla akukho angakutholi manje lezi azitshontshayo uzitshontshelana akushuthi akathani ufuna ukugcoka lezi akasisi wakho umntana ufuna ukuzikhethela ibrand and then esikolweni yaphasa kahle ba happy kabe esikolweni ngakubonisa nama report wakhe manje akakaze aba ne problem esikolweni hlakaniphe kabi futhi abakaze bakubiza esikolweni bathi kune problem abakaze bangibiza yimi ngize ngaya ngabatshela ukuthi ngine problem mangifika nabo bathi asivele nathi uqala ukusinika iproblem from last year ngithi mina wayengakaze ngithola uDM zali bathi because umsebenzi wakhe wesikolo omuhle ubani igama lakhe Asemahle Maphanga ubaba Asemahle ubaba kukhona kodwa sisazwana Asemahle so ubabakhe uyamazi uyazi nakabo babakhe uke wayo nakabo babakhe sithi mhlambe uyahlupha la ngoba bekahlupha kakhulu futhi la it was last year ugogo wakhe wathi ayijabu ithi ngiphumuze ngimthathe u distress kancane
wafika le esikoleni bangibize la bangibiza khona esikoleni ukuthi bayambona ukuthi ayi isimo asesafani uyabona nini ufika esikoleni nini bekune exam angayibhalanga ufika late akasahlele kangakahle ila bangibiza khona ke from last year ngasho ukuthi no uhambile uyohlala nogogo wakhe because uyatshontsha kalaleli lapho ke bayangakabuye ebusuku kodwa nje bekufanele ukuthi sikhiye endlini Ngicabanga wenzani la suke khona angimazi ele leso sikhathi leso nebeka ngahambi bekumntwana othi makabe esikolweni uyazi akatshelwa uyabuya uyageza ufaka amapijama uyahlala lapha ngaphandle room lakhe une study desk uyazifundela so manje awusho mama uhlala naye nogogo so mayihambile nisuke ningazi ukuthi uyephi ngiyamfuna mfethu ngale nkathi nje lezi makushanga le nkathi mangibona ukuthi akafinga upha 6 ngiphuma umkhankaso akazalala amalundi akakazalala amalundi akahlanyiswa mhlawumbe ukuthi usene boyfriend izinto ezinjalo uye useyisola neyisola akazala lamalundi ubuya ebusuku ubuya ngo8 ethu bebuya phi yena manje uthi ukuyodlala adlala uzothi uyaphathena ngeke ahlala ngayodlala yena uyodlala aphume ngenkani and ubedlala la ngimbona khona ngazi ukuthi manga ngekho la ngiyafonela ngale umngani wami uzola ngithi Zola ngitshela umama abuyi awara uzola aphume naye ambheka amfuna athi wazi hamba ekhaya wena hamba ekhaya so manje uyala singamboni khona usedlala la ngabonakali khona lazi khona ukuthi noma mangiphuma angimtholi i-comment nje yabomakhelwane yomphakathi akaze wathola any info ukuthi maybe kube nomuntu okubuzayo ukuthi or maybe ukuthipa something nje ngaye ukuthi khona into wrong isibonayo last week Saturday 2 weeks back last weekend abuye ngalo 8 loyo arofu kudineka ngithi wona so ngijwayela kabuyela lapho ubuya khona uyabo umntwana ngithi khumula futhi nalezo impahla zamasigulu ukhona lelo tight athi iskipha leso sithengele ubabakhe akhumule lo tight endlini ukhona umama mina ngihlala ngaphandle emaroomini aphume shothi makathi ngaphandle hlangane ne-short yami inentambo vele agcoke lo short ahambe abuyele efensini bekune washing efensini agcoke lo short ahambe aye lapho kushuthi ngithe mina akabuyele khona asibizele yena sibone ukuthi siphuma kanjani na njengoba usibona thina namhlanje size la kini ubona kunama camera sihleli nomamakho nawe ubiziwe yini efika kuye emqondweni egama lami asemahla ngihlala eZola 2 ngihlala nomama nogogo nomntwana kithi nomntwana kasisi wami usibhalele ngebehavior yakho injani ibehavior yakho ngibuya late angilaleli okay ngabo 8 why umama umbhalele ngwana wathwenge ngoba into engizenzayo ngiyahlupha ngilaleli ngibuya ebusuku and like isikhathi sasendlini ngiyasazi ukuthi ubani maka mina ngena ngalesi ngifuna ngaso like mawangithethisa ngifuna ukuthethiswa suke edlala nabangani bami then umama wakhe uyashitshela ukuthi sicoce then masicoce ngibalile nidlala up to 8 khona umntwana odlala up to 8 suke edlalela ngakhabo umngani nami kula eduze nasekhaya kula eduze nasekhaya isikhathi songena la endlini isikhathi bani u6 why ungangeni ngo6 asemahle uthi awulaleli why ungalaleli unamahlelo athi amahlelo unapho awukwenza namahlelo ukulalela why ke wena ungalaleli udelela umama why udelela umamakho ngisuke ngikwatile bese naye akhuluma amagama amhlungu bese nami isuke ngithinta bese ngikhuluma nami egcineni sengiyisola so uyazi ukuthi thina sizokuphanisha awas sizokuphanisha usuyazi manje alright asikhulume ngale ndaba mhlambe njengoba wena ubuya ngabo 8 uyajona ujona nobani awunkosi yami umncane so 12 years yeah ujaheleni wangameli kube ube na 21
or uzibona ngathi umkhulu ngoba unomzimba ufunda ukwenza grade bani? 7. Wenza grade 7. 5. Ufuna ukumeet? Uyazi ukuthi abafana bayamithisana? Yazi mawaqeda ukumithisa yokulahla. Unangaka umfana uJona naye utobani? 5. Unangaka u5? 29. Oh. 29 years. Irape mosleyo. Yeah? Yo. Uhlala phi? Ezola 3. Yo. Uyeza lazo check. Cha. Yes. Ukuphi yena simboni? Makathi uJola nomntwana 29 azange ngiphathe kahle. I don't think ukuthi kunomzalo ongajabulela umntana akho yi-teenager. uJola nomuntu omdala kanje. Ufaya wena ntombazana. Kuphi? Usibalo uhlala ekhaya? Cha. Yo. Namhlanje ukhona la. Yo. Ubanjwe amaroto wethu. Ama-investigator wethu. U-detective. Oh. Into bengiqala ukuyizwa kuyikhuluma ukuthi uyajola. Ukuthi uyajola no Fire. Into bengayazi. Bengimazi nje ukuthi uyahamba ubuye ebusuku studi akezwe akalaleli uyatshontsha. Mama nihlala nomkhonyana la ekhaya? Mas. So yazizwa mama Linda bazonke. Yazizwa. Sithatha indaba kaFire. Sibekele site. But before sibekele site usebenza ukwenzani? Utshengisa abantwana. I-choreographer. U-Arcade. Hayi mangibona uFire ngifuna ukumbulala. Ngathi ngambulala nje. Angifuni nje nokumbona ahamba estradeni. Fire. Yini lamanyalo wayenzayo la siwuzwayo? How old are you? 29. 29. Icherry yakho le? Cha. Yeah? Lutho. O yakho le? Uye. Uyakusukela lo mntwana? Yakusukela? Cela sho ukuthi ngamshela ninonqoma nini sahlangana ngokukanjani. Faya lo mntwana uyakusukela nje uyakuthanda nje akakwazi. Ngesande ngabiza amaphoyisa. Washo the very same thing. Nanoma sengibiza nina washo the very same thing. Umuntu bekaphika uFire. Mara uFire ngithi ugcine sekavuma ukuthi uyabazi. Bekathi akamazi total akakaza ambone. Uyangazi ungazi ngedance. Utheni wena enganeni? Lutho. Utheni ku? Bengize estradini sakhe same street. Wangibiza wangenisa eroomini la hlala khona. Yeah. Wangitshela the way angithanda ngakhona and mekuthi indaba ethi be private. Okay. Bese nami ngavuma. And then on Saturday besisezola 1 sambona ezola 1. Angazi beka bukuyo performa kuphi. Ngaqala ukumjoyela lapho. Manje uyakuphika manje. Na Sunday ungiphikile. Na Sunday uphika. Yebo. Mara uyi boyfriend yakho. And asimi ngiwani ngaziyo nabantu abadala bayazi. So abantu abadala abahlala same street kubo. Babonene abantu abadala. Bangibone angenisa yena la eroom. Okay, so when uyamthanda? Cha. Mara uthi boyfriend yakho mos. Or asithi yilo okushelile. Uyi. Asithi umfana okushelile wasezola. Faya. Musukhuluma manje manje siyalungisa sikhuluma iqiniso. Akusiza ukuthi uphike ingane isho. Lo mntwana akahlanyi la ekhaya. Iqiniso. Ukhuluma iqiniso ne? Okay. Man, umntwana umfakile endlini. Erumini. Wena erumini. Cha, ngicela ukukhuluma. Khuluma. Yazi kwenzakaleni? Angazi ngekho. Ngimazi ngabantwana bakithi. There was a day during the week. I think it last week. A week before this, ne. Bekuyi Wednesday. Mina ngumuntu orezayo ngama weekdays bese ngiyaperforma ngama weekends. Yeah. So Wednesday yakhona kwakunet ekhaya kuyiphasage nje ngongena. Ngithola mayi1. Yeah, no. So mangidlula ngaba like hello uzenobani khambani because kuyanetha. Yeah. You understand? Waba like ekhaya ngihamba nomntana kini lo afunda na esikoleni. So mangihamba ngaba like mina ngimangele like usejardini ngaphandle and kuyanetha. So mangerumini lami ngulo muntu lo usual performer result ngiyaclean ngichangele phansi yabo.
ubone lapho ukuthi mina ngihlala kuphi kahle kahle. So ngiyexakeka manje sajola angikaze ngamshela asikaze saqhumana. Last week Saturday njengoba bathi ngibonile besine show la eJabulani Mall. Show mina necrew yakhe siphambane naye so bekahamba nabangani bakhe. So ilento yokubulisana ukuthi shoshona yakuphi nakhona bekunetha Saturday if ungakhumbula kahle. Bakubulisana yashosho sibuke perform hayi thina sithunywe emall kwaba yisharp sharp. Angazi ukuthi sijola nini sibonana nini kuphi kanjani. Mina naye savumelana ukuthi sojola. Then wangibuza ukuthi ukhona umuntu engithana naye na. Ngathi mina yebo ukhona maka sehlukene. What's okay? Okay, senza sonke manje. Mama uyayizwa le ndaba. And angeke siloke senza ama back and forth ngathi se court. Remind further investigation blah blah blah. Siyaqeda manje. Yini isifiso sakho manje? Mina ngifuna lo aboshwe. Ufuna aboshwe. Mara abalalanga. Simele siyoyiprove leyo manje angibazi manje lawa ama results angisengikhohliwe idate ukuthi abangengaki. Awala malanga lawa uneqiniso lomntwana uzolikhuluma iqiniso. Uke walala no fire noma cha? Cha sikalala. Bekafuna ukumenzani? Makathi akamenzanga next bekafuna ukuyini bekafuna ukuyenza kuyi. Akamenzanga next bekamenzani? Umshela kanjalo umntana ona 12 aze kumntana kubona 12 years uyambona ukuthi mncane musuna 12. All right. Until he's proven guilty, we'll take another further steps. For manje siyayeka indaba yakafire. Wena mama uzothatha umntwana wakho bayomhlola njengoba usho. If there will be any problem, wena fire you must know ukuthi you are in fire. Mabathi sekufika esikhathini se-punishment ngivele ngathuka ngoba bengintsho ukuthi bazongishaya kanti ama-exercise kuphela. Yahlubela sesikolweni nasesikolweni sike yabona ke manje into ozongenzela yona zokubonisa wenza into engiyenzile ngizoze ngikutshene mase ngithi seku right ngifuna uso woza so njengami la eduze kwami la eduze kwami funa intombazane elalelayo funa izandla zakho uzithi bheka lapha phambili ngibona ngibhekephi bheke lapha na phambili into engenza ukuthi ngingathi angifuni ukwenza lama exercise ngoba bengizobonisa ukudelela abantu abadala and mina ngifuna usizo kuphela hayi kusoloko ngichubeka ngidelela. Yes ke angenzanga njalo ungenzi lento umkhuba kabantu ngifuna ukuthi uye ngakwehlise lo mzimba lo hayi lokho wenza umhlolo nje siyaqala thina sikwazi. Ngifila ngathi punishment ayizwakali kahle. Ngifila ngathi akapunishekanga kahle. The more uyenza is the more sizoqeda. Mawenza kahle siyaqeda. Kodwa mama umpetho siqala phansi. Asi zama. Exercise by numbers get ready for 1. Ujampeli crate. Ujampi crate ini bese uhlala phansi. Bese uhlala phezu kwalo. Asi. Hayi ukhala ngokukusiza. Ungazenzisi. Ungafeki ngibona ukuthi nenza kanjani. Yekela ukukhala. Indaba yokufeka ukukhala ngibheka ukuthi nenza kanjani. Ungibheka ukuthi nenza kanjani. Hayi uhlala cela uxolo makabanjiwe abona ngathi ukuthi uzotshintsha ngiyakholwa ukuthi mangizela ngizothela usizo but lokho I think bekayenza ukuthi usazwa le pain bekayizwa. Asasemahle kumele uziprove uyoziprova kanjani? Sikunika 1 week trial yokuziprova ukuthi umama wakho abuyise ithemba leli alilahlile ngawe. Angithi uyamuzwa ulahla ithemba akakuthembi. Lento yokuvuma ngekhanda iyangidina wena. Hayi wenza ngabe uyadelela afase nobuso makukhuluma naye. Yenza lento wena iyangikwatisa leyo yenzayo. Mina nginankinga phela ngiqala phansi isijime mawukuthi wena awulaleli mina ngiyacabangela njengomuntu ngithi nawe kumele ukhulume njengomuntu usukuvuma ngekhaya mangabe siyakhuluma asikhulume sisizwana asikhulumi ngama sign language thina sikwazi ukukhuluma ngama sign language. Ufundele kuba yini mawukhula? Udoctor. Yeah, then you must be 100% disciplined. Ngoba ubudoctor bufuna ama high marks angithi uyazi lokho. And ubudoctor bu expensive.
So ukuze uzoba i-doctor, you must start from today to behave like a doctor. Wathola lawo ma-high marks mara manje akusabonakali nokuhlakanipha kwakhe esikoleni because of i-behavior bakhala nge-behavior I-behavior izombhayizisa. behavior yakhe yiyo ezomfelisa ngakubonisa ama-report wakhe ngakubonisa umsebenzi wakhe wesikolweni bathi yiko bebangangitsheli because umsebenzi wakhe wesikolo ntombazane musukushintshe emsebenzini wakho. A student. kakhulu a-student Sinewariyayo yokuthi nabephuma lapha ku-grade 7 sebaye esekondari esekondari umazibona Sekuyatshintsha yonke into. kuyatshintsha sekaqala uthola abanye futhi abangani abazoyenza ukuthi alahleke manje focus kakhulu. and makahlela esitradeni wenzani kunama-drugs manje wenzani uhleli lapho wenzani Asematla ubhemi. wenzani Okay. uzotestwa Isibele kanje-ke ngiyacabanga ukuthi umntwana ofana nalo asemahle umntwana oshadwa nge-guidance to a better future. Mina noFire into engiyibonayo ayikho into ezohlanganisa ngoba mdala nezinto ekhaba ngitshela zona ukuthi wenzani azikho right. Ngiyayivala ke mina. Ngiyayivala. Sithembe ukuthi umsebenzi wanamhlanje ufezekile. Moja Love Channel 157 ngwana wa Tshwenya ke yona re a leboga kholeboga ngamanda ya cancer siyabonga. Thank you. Life goes on. Life yakho future it's in your hands, it's in your brains. Phuma kuwe ukuthi ufunani emhlabeni uyazikhethela. Kune choice yonke into, kunama drug addict, kuneyidakwa. Kunama vaslap, kunama T-line, kunama rapture mahobo, kunama intellectual, kunama entrepreneurship, kunama superstar. Uyazikhethela uma umuntu ukuthi ufuna kuba yini. Thank you siyabonga. Mina ngi-right ngijabulile ukuthi ethi ngizothola usizo nokuthi uzothola ukuthi akhulume ne-therapy because akekho umuntu ongazange akhulume naye efeminini sonke sizamile ukukhuluma naye bekungenhlanga zibonga nomoya mhlawumbe ngoba manje uzothola i-professional help uzokhona